Nise right. Hey, siyabonga. Bafowethu khona into encane engifuna ukuyisho lento ihambelana nediscipline mawumculi. Ngibone la enkundleni zokuxhumana kutrend kuthiwa uBig Zulu wayesehle kangaka emzimbeni useyagula. Usedla ini. Cha. Ngehliswe ukujima bengijima. Angithi. Njengoba ngijima nje uyakhona ukuthi mawujima ujima ukuthi umzimba wehle ujima ukuthi umzimba ube ngaka mawufuna futhi ukuthi ube ngaka uyakhona ukuba ngaka angithi. So bengijima azikho izinto engizidlayo cha ukuba discipline nje as artist angithi. Njengoba nani nikhula nje abahlonishwa befisa ukuthi nifike la nifuna ukufika khona ngithi kodwa konke lokho nizokwenza ngani ngediscipline angithi. Bantwana kunento engifuna unitshela yona kule ngoma entshe engizonidlalela yona igama lengoma ikhaya lakithi. Ithi ungazinyezi ngekhaya lakini ukuthi uphume esimene esinjani ekhaya kuzomela uzame ufunde usebenze kanzima ukuze ukhona ukushintsha isimo sekhaya lakini angithi. Uyabona mina ngikhulele eBackville ngazalelwa khona. Ngikhule singenalutho kodwa besikhona ukulala sidlile. Ngikhule ngingenazi icathulo ngilusela inkomo. Inkomo mangabe ikaka ngigijime ngifike ngimephekwa makobulongo ukuze inyawo zami zithola ukushisa. Kodwa namhlanje ngiambassador yeKhavela. Ayinayibona leyo nto. So lento le ifuna ukuthi nibambe ziqine we understand ungathi ubani unani wena unako zibambe ziqine uzokuthola nawe angithi. Le ngoma engizonidlalela yona ikaphumi iyophuma mhlawumbe ngonyaka ozayo igama la ikhaya lakithi. Asiyeva. Siyabonga kakhulu. Sibonge kubahlonishwa ngokusi-invite. Nginifisela injabulo, nginifisela uthando, nginifisela impumelelo kuzo zonke izingane ezesikolweni iphase. Kubo bonke abazali abasafisa ukuthola umsebenzi bawuthole. Siyabonga kubahlonishwa, siyabonga kakhulu shwela.